Ngibingelele mphakathi waseSouth Africa. Emadlula amide le bafowethu ningathuki senibona umuntu wesilisa. Igama ngubonga kaMkhize. Bafowethu ngicela nijwayele usisi uThobeni Mdlalosa. Usisi Thobeni Mdlalosa kuney'nkinga ke bafowethu njengoba engekho namhlanje and umsebenzi bosukhona. Njenganabalandeli bethu nabathandi bohlelo bemadlula amide. Bengeke sishiye umsebenzi usukhona. Nidinga usizo singani-attend ngokuthi uThobe akekho. So namhlanje bafowethu njengoba nibona ubonga ngikhona kwanamhlanje. Ngicela okulandelayo ngizobe senibona usisi uThobe bafowethu. Siyabonga. Unye ngiqala ukwazi kuMamtolo. Impahla zami uzithathe ngasali usithinike zona. Impahla zingene indawo impahla. Ngibuza impahla. Impahla bhuti ngizithathile. Ngesizathu sokuthi lo muntu ngithandane naye u4 years bengimwashela, ngimphekela, ngimenzela yonke into. Shuthi mina bengibona nje njengesibhedwe bhuti ngento engekho. Ingane bengingabi nayo. Asikabi nayo bhuti ingane. Cha umkipito lokho akubona ukushada lo mkipito lokho unishadisa ngaphandle kwemvume. Akukho angakuthola. Impahla ngazidala. Mamtolo unjani? Ngiyaphila bhuti njani? Ngikhona namsisi. Ngikhuluma nobonga ongaphansi kwedlula miti, kwamadlula miti. Ngixolise sisi, kade sikufuna sisi. Yebo. Kade sikufuna singakutholi. Ngicela ngokubuza nje uyamazi ubhoti? Yebo ngiyamazi. Umazela? Umuntu ebengihlala naye, ngithandana naye. Benithandana nisathandana. Hayi bhuti asisathandana. Kwenzakalani? Inkinga bhuti wami ngamaholide kaKhisimusi wahamba wayo thatha intombi ngakubo emakhaya. Mina ngangisele la eThekwini la kade sihlala khona. Yebo. Ukuthola kanjani nalokho? Ngikuthole efonini yakhe bhuti kodwa yena lokho akakwazi ukuthi mina ngabona efonini yakhe. Imaka ukuthola nini lokho wena? Before ahambe ngamaholide noma? Ngikuthole before ahambe ngamaholide. Ubumthanda uManyisa noma ungamthanda? Bengimthanda bhuti because bese sithandane isikhathi eside Mina sihlala siswami sibabili. ngomthanda ngakuphikisa. Ngeke umuntu omthandayo uthola ukuthi uyogana emakhaya ube goduka. Ufe nayo lento ngaphakathi. Nabona inhloso ezithize thina singazazi. Ubuzazi wena. Cha bhuti bengingenazo inhloso Yini pho yakhulula ukuthi umbizo uManyisa uhlala naye phansi umbuze ngale message. Muthi yamthanda. bhuti besiphathelana amafoni. Kodwa into beseyiyenza ifoni yakhe meyizolala ebeyigoqa ngebhlukwe ayibeke phezulu. Eyami ifoni ibeka phi? No siswami angikuphikisi kokushoyo ngiyakuzwa. Yebo. Ngithi mina yini ekuhlulile ukuthi uhlale phansi noManyisa? UManyisa umuntu wakho. Yebo. Umthanda. Bengimthanda Wayibona imessage ngendlela oyibona ngayo. Yini ehlula ukuthi uhlale phansi naye? Angikwazanga bhuti ukuhlala naye. Ngobani? Bengiphoxekile nje bhuti kakhulu. Manyisa. Hayi bhuti wami. Kwamahle bhuti. Hayi uphela unjani bhuti? Angathi nawe bhuti ukhona ongifihlela kona. Akukho engifihlela kona bhuti. No, Manyisa, uMamtolo ngeke azaqamba manga. Ngeke azaqamba manga. Lokho akusho ukususela lapha ngicela umzwile ekhuluma. Uthi la kubonile efonini yami uMamtolo. uMamtolo yini le ibonile efonini yami? Ngabona imessage ukuthi usuyogana emakhaya. Na ku Facebook nje leyo nto ngiyibonile nje ku Facebook bekuyinto ibipostwa nje malanga wonke ngamaholide. Ngiyibonile nje bhuti. Azi ke bhuti mangikhuluma iqiniso mina ngumuntu wasemakhaya mina. Khulele emakhaya. Mama ngihlangene naye la elokishini umama. Kuyoka nesimo esesangiphoqa emakhaya ukuthi kube nomfazi. Ubekhaya ngizela kunabazali bekhaya. Sesimo sesingiphoqa ukuthi ngenze kanjalo. Wanzima umtshela uMamtolo. uMamtolo bengisenesikhathi sakhe bengisazomtshela ngaso. Ngoba lento ibisense ibisashisa manje. Wanzima umtshela uMamtolo ukuthi uMamtolo ngithengafika ekhaya ngifika sebengivulela lencwadi. Uqonda ukuthi wena uthathiswa umuntu ongamthandi. Ngeke ngisho ukubeka mthandi. Nokuthile kubalulekileyo. Kunakala unkosikazi, kunakala umakoti phambi kwegceke lasekhaya. Senithana isikhathi singana noMamtolo? Manje ngo-2025.
cishe ngaqala uthandana naye ngo-2021 neminyaka miningi kabi 2021 2021 manje 2025 2025 kusho senithandane 4 years naye. yazi iminyaka eminingi. Lo muntu omthatha emakhaya besenithanda isikhathi singakanani naye? Ngabe sesikhathinyana esincane nomuntu osemakhaya bangiqala yena uhlanganiswa naye unyaka opheleleyo ngisekhaya ngo-2024. Zonke lezi zinto obuzenza uma Mtolo bomfihlela nazo zona. Ngimfihlela zona ezinjalo. Manje uneyimfihlo bhuti ngoba kwathina usibizile ukwazi usho ukuthi emakhaya ufike wazela. Lokho mina sengikuthola ngoMamtolo. Kwawena ukhombisa ukuthi awuthembekile. Bona-ke bhuti unye ngiqalile ukwazi kuMamtolo. Impahla zami uzithathe ngasali usithini-ke zona. Impahla zingene ndawo impahla. Eyi kodwa nawe kodwa awuthembekile. Kufanele ngikuvezele ukuthi awuthembekile. Noma soze ukuthi uMamtolo impahla uzithathile wazenzani kanjani. Nawe ukhombisa ungathembeki. Ngeke uhlale nomuntu for 4 years. Ngavuma ungathembeki ukuthi bengathembekile kodwa-ke impahla zami zona uzithathe kanjani ngasali usithini Mamtolo. Mamtolo Yebo bhuti. ngibuza impahla. Iy'mpahla bhuti ngizithathile. Ngesizathu sokuthi lo muntu ngithandane naye u4 years bengimwashela, ngimphekela, ngimenzela yonke into. Shuthi mina bengibona nje njengesibhedwe bhuti ngento engekho. Ingane beningabi nayo. Asikabi nayo bhuti ingane. Yebo. Yo Manje bhuti isicelo sami engasicela kuMamtolo okwempahla ngiyazicela impahla. Ngiyazicela kwempahla ezikhoyo zibuye ezingabuyiyo engibe nankeke zingabuye kuba manje mina ekhaya ngibuye ngenamali ekhaya. uzopa ukuthi uthi ucela ubuyise lokhu okukhona. Akukho bhuti angakuthola. Yonke into sengayidayisa ezikhona zinto nami engizisebenzisayo. Yena unemali uhambile wolobola emakhaya. Imali isalile for sure ebebudgetile makathenge ezinye impahla futhi. Mana ke wena uthatha kanjani impahla engesizone zakho? Futhi uOpa ngihlale naye 4 years. Yonke into ebesiyithenga la endlini bekungeyami naye. Manje mase engilahla ephuma kum impahla ngezami. Bengiyakho naye kanjani? Bekungeyethi sobabili. Angani besihlala sobabili. Yokuhlala khona lengaqondi kahle sisi. Yokuhlala kwenu nobabili kusho senishadile yini? Besikashadile Manje bhuti. Ebethenga nami ngiyithenga into. Mamtolo. Kodwa siswami noma ngathiwa nivumelwano nobhuti. Naye ingane yomfazi yazalwa njenganawe. Ekho umuntu ongenawo amaphutha ngoba nawe nawo akho amaphutha. Mangathiwa mhlawumbe ngithathe le yakho khona amaphutha nawe ngizowathola efonini yakho. Mhlawumbe uthi bomchithela umanyisa. Yabo? Yebo bhuti. Mina ngokubona kwami bengamele uthathe zonke impahla. At least buzothatha lokho umshiye lokho kushiyayo. Ngicabangele njenganomuntu. And futhi phela nina anishadile. Ukuthi ungathathe zonke impahla endlini. Uyabona ke bhuti mina noManyisa esesifana njengabantu abashadile. Ngobani? Ngoba yonke nje into yala endlini besiyenza sobabili nje sibambisene ngayo. Bengimwashela bhuti uManyisa emsebenzini, ngimphekela, ngikhamanzi, ayikho into bengayenzi bese ngifana nami nomfazi. Cha umkipito lokho akona ukushada lo umkipito lokho unishadisa ngaphandle kwemvume. Kodwa bhuti into bese siyenza nje thina la endlini sobabili bese sifana nabantu abashadile.